Thandekayo, uma abantu bezokwakha ibandla babe ngamalungu ebandla likaKristu, igate yokungena isalvation, ukusindiswa. You must be born again. Must born again. Mawusindisiwe ke ziyashiwa izono. Kunalo igama lika repent. Alibonga igama lenkosi. Now you change your former life. Glory to Jesus. You deny even yourself. As you deny yourself, you are making yourself ready to follow Jesus. Othanda ukungilandela makazidele athabathe sakhe isiphambano ngilandela. Now you repent. After repentance, you deny yourself. Then you take up your own cross and you follow Jesus. Right. Salvation is a spiritual experience. Abantu bayahlatshwa yizwi baphenduke. Amen. uJesu abela. Sanibonani bathandekayo. Sanibonani. That is why it's very important to know ukuthi akwazi ukusindiswa ngemotivation. Kodwa usindiswa ngezwi eliphakamise uKristu njengesipho somusa. Ngoba uJesu isipho somusa. Alibonga igama lenkosi. Now ke number 1, samukela uJesu singene ngegate right. Ngoba awukwazi ukukhula ufane noKristu ungazelwe ngokaNkulunkulu. Noma ungafundiswa nikezwe ama-teachings amahle, awukwazi ukushintsha ama-teachings. Awukwazi uletha transformation to you if you are not born again. So ibandla elinjengaleli alona ibandla eliqoqa abantu njengabantu abaqoqwa ikhansela la ngaphandle kuzokhulunywa ukuthi amanzi singawathola kanjani emphakathini. This is not a social gathering. Indaba yethu ingokusindiswa kwabantu. Ngiyacela nisondele eduzane. Indaba yethu ingokusindiswa kwabantu. Ungazulinge uyongena nasesikhundleni sesonto ungazange umthole uJesu. Kinga le